Sithokoze sibingelele sikhulume ngedlozi lentaba. Uma sikhuluma ngedlozi lentaba sikhuluma ngedlozi lamakhehla, izalukwazi, izinsizwa ezihamba nezikhwama zokwelapha nomngoma, amabutho, abakhuzi bempi, obhastede. Sikhuluma ngomndawo ofembwayo, obhongayo, webhubesi okanye kwengwe. Leli dlozi lihamba nomndiki, umnguni, idlozi lehlathi, elomgede nedlozi laphansi. Ngaphambi kokuthi ngichaze ngedlozi lentaba, ngicela ukuchaza igama elithi kwelamathongo. Kwelamathongo indawo la ukuthi uma ngabe umuntu eshona, umoya wakhe noma umphefumulo wakhe uvakashela khona. Le ndawo kuba yisentabeni okanye isemanzini. Lo moya ube sowubuya uma ngaphandle kwekhaya, ulinde ukungeniswa ngokosiko la kulelo khaya noma lowo muzi. Uma ungangeniswa, uyaduba uhambe uye ehlathini, entabeni, emgedeni, emakhosini entaba. La ufika khona ufunde izindlela zakhona ngemithi nangomthandazo. Lo moya uba sowubuya ngamandla ungene ngendluzulwa esizukulwaneni sawo. Sowufuka ngembono nangezigulo ezidinga ukulashwa nokuthi ungeniswe phakathi kwekhaya. Lingena ngezibhobo, ubuhlungu bey'nyawo, isinya. Ungaginqika nemoto, ugwaze udutshule, kuvaleke inzalo, kuchitheke izisu, ube nomhlumo ongapheli, isichitho. Idlozi lentaba lihambisana nokuzala unqambile, lokho kuthiwa ukugaxwa umsanyana. Uzophupha unyuka intaba, uphupha umuntu ogibele ihhashi noma wena ugibele ihhashi, uphupha abantu abagqoke izinto eziwokhakhi, uphupha ukhonjiswa imithi noma ugida nezangoma, uboniswa izinyoni, izinja, amadragoni, inkamba phansi, izinyoka ezisemgodini, esihlahleni, inkungu, umgede, uma ngabe kuwumlozi wentaba. Uphupha izinkomo, izingwe, amabhubesi nama-Black Panther uma behamba namakhosi, ujantshi wesitimela, amabhayi engwe ebrown, ingwe ebovu, ibhayi elibovu elinamahawu, elineqhude, elinamakhosi, elinenyoka, amakhobra, elinelanga, injeti ebovu. Bese kuba yidlozi laphansi ozophupha khona abantu bephuma ngaphansi komhlaba, kudilike intaba, ligqoka izinsimbi namaketango, lihamba nenzuza. Uma unedlozi lentaba, uzoboniswa abantu begqoke imvunulo, baphatha amawisa, ubhoko, imkhonto, izinduku, linamandla, linenkani. Uma ngabe unaleli dlozi uzoba nesithunzi, ube nolaka. Leli dlozi liphatha umcebo. Uma ngabe usowulapha ngalo, abantu bakubonga ngemfuyo, nangezinkomo, nangey'mbuzi. Uma unedlozi lentaba, kwelokufika okanye kuwumdliwa, uzoboniswa amandiya, abantu abakhuluma into ongayizwa, ama-China nabelungu. Idlozi lokufika liwumndawo, linendlela yakhona yokulashwa. Thokoza ndawo.